Sure ufane imfundo kunento engithanda ukuyidiscover ukuthi namakhanda anawo ama-levels. Bengiyitshethe ugesi kuphela lento yokucima icini yabo. Ngathola ukuthi hayi nomuntu lo nekhanda elikhulu kunama-levels. Khona u-level 1 yabo, level 1 la ekuthiwa khona osiqemeza, osimehleza yabo. Kusuke kusawu-level 1, kusuke kusa-right yabo. Mase usodlulela uya ku-level 2 la ubona kahle umjidi yabo kuthiwa ikhanda lendlovu yabo. Khona umjidi awenziwe nekhanda elikhulu nathi simbiza ngokhanda lendlovu yabo. Kube khona o-level 3 la kubona khona i-out kuthiwa umume yabo. Lapho usho ukuthi unekhanda elumume. So usufike yabo manje usushaya ngekhanda lomumume. So usufike kule level yokugcina ngcini le kuthiwa i-beyond repairs yabo. So usufana nje nomuntu oso beyond repairs.